uNkulunkulu akakulonde uphile uphumelele kama kuPastor Winnie. Ngicela ukuthi inamba isetshenziswa kuphela umuntu oyimember ye-channel kusongolela ekuseni ya-5 ntambama efone. Uma ukuthi kuyenzeka uyabhala ku-comment section, ngithi uma uqeda ubhala uthathe inamba ungifonele seqedile indaba, so that noma kuthiwa angibi nalo ithuba lokungena ku-YouTube but mina nawe siqedile yabo as a member ye-channel. Ngiyacela sibheka ukuxoliswa Faith uthi amen. Ngicela ukubuza mfundisi, uma uphupha udla inyama yemvu, she was eating a mutton or a lamb chops or whatever meat, but inyama yani yemvu, yimvu, inyama yemvu yimvu, inyama yemvu, abanye bathi mutton, abanye bathi lamb, bla bla bla, kuya ngalo. Abanye ngesiZulu khona igama elithi yiwundlu, lisho igama elisenza ukuthi yimvu, yiwundlu, yimvu, imvana, ilembu, njalo njalo. Kodwa-ke asenze kanje. 1, ngokujwayelekile uma uphupha inyama yemvu kuwuphawu oluhle uma uyidla olungakhomba ukuthi kungenzeka umuntu osuke ezothokozela inhlanhla nenhlalakahle nempilo enhle futhi emnandi ngenxa yokungasweli noma-ke ngenxa yokuba ney'nsiza zokuphila. 1 kwabaseKorinti bokuqala chapter 10 verse 25, konke okuthengiswayo esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza. U-Exodus 12 verse 8, ngalobu busuku kumele wose iwundlu futhi udle yonke inyama. Leviticus 25 verse 7, nakuzo izinkomo zakho nezilwanyana ezisezweni konke lokho kuthelo kwalo kuyakuba ngokudla. Number 2, kuyenzeka uma uphupha inyama yemvu kuba uphawu oluhle uma uyidla, olusho ukuthi kungenzeka umuntu osuke ethokozela incebo, inzuzo noma imali ngenxa yokuchuma nokuphumelela kwenhlelo zakho ngenxa yemizamo nokusikhandla kwakho. U-Amos 6 verse 4, balele emibhedeni yophondo lwendlovu bacambalala ezinkukhweni zabo, badla amawundlu omhlambi namathole avela phakathi kwesibaya. Kanti u-Exodus 12 verse 4, uma abomuzi benganeli iwundlu, wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu kulelo nalelo wundlu, anoba linani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. 3, futhi uma uphupha inyama yemvu kuba uphawu oluhle uma uyidla olungabe lukhomba kungenzeka sesifikile isikhathi sokuphela kwey'nkathazo, isikhathi sokuphela kokuswela, isikhathi sokuphela kwey'nsizi zakho. Asivale. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha inyama yemvu kungawuphawu olubi uma uyidla olungabe lusikhombisa ukuthi kungenzeka uyadliswa futhi kungenzeka uzoba neshwa nokuvaleka kwempilo. Yabona, lokho kusho ukuthi-ke usuke umuntu efanele uzizwe ukuthi ngesikhathi uyidla inyama kade iyisima kanjani, ingalikhomba idliso, ingakhomba ukuthi uyagadlwa noma kuneshwa ngathi uhlangabezana nalo, noma kuvalwa izinto zakho bese ukhuleka ngamandla noma usukume kubelaphi bendabuko bekusize. Siyathobeka. Siweni phansi